Oh umuntu wangilanda lapha kahle hle ungezwe. Awu umlando. Umlando ungezwe bakithi ngambonga futhi umchuno wangilanda lapha na wangibeka ngisondeza stage uTshatha wangibona wangimukela washo ngizwa wathi awuphelele umlando uSxhobo Mpungose ngekho no Tshatha wafike wayishayela elespeaker uthi cha lensizwe lakagcina sihambe ibanga vebe wabe bengibafica mina behlezi nana Mpungose ubungeke uhlukanisa ukuthi ophethe omunye phakathi kwabo bani ngoba sihlala lapha nakugedwe ingoma sigide sonke bebizwe la bebizwe khona kuyoshaywa le ndishi sifike sidle inyawo sonke asivelanga nje saguga phela nathi cha besibasha ngisho kuphela besibasha nathi hey injalo nje right enangabe siza la kwi site le imali contract yebo ngiyabanikeza contract hamba uyoyifunda uyizwe ukuthi thini bayithathe bahlale nayo kuze ukuthi qwa yabona bethi hayi ndona asifuni ukuyisayina thina lento le yabona angeke thina sayisayina lento le mina ngithi funana umuntu ozonifundela yabona funana umuntu ozonifundela ngoba yiyo esinikeza i-direction yokuthi now thengiseka ngaka uthola imali engaka now thengiseka ngaka uthola imali engaka phela ngoba emculweni kahle hle kusetshenzwa ngokuvumelana engepercentage yes yabona yayiqala lapha na kwabanye lapha na kuboma 5% thili kwabanye iziyoma kuboma 20% kwabanye 25% kuya wena ngeperformance ye market ukuthi imarket yakhe iba kanjani ngesikhathi ke wena kade sisebenza thina umculo kade nje unikeza nemali ngakho ukuthi uyathengisa na bethi bebizwa lena kodwa nangapha nemarket ngapha iyamuva kakhulu so sesinayo ku distributor soyilandile manje sune distributor ukusha manje ekade ingekho isidingo yokuqala yaphuma inyoni yami ya nangabe sizo release inyoni yami ngayithatha ngayikhulumela kuphi Cool Sport ngayifaka khona Cool Sport ngathatha zonke izinto zami ngathi abase Cool Sport ngicela ukuthi bengenzele le nto le bayangishaja ke ngoba manje ngiza nento noma ngiza nezinto ezingaziwa ufaka imali kuqala yabona bethi bhadala imali qala uzenzele istock yabona thina kithi faka imali engaka was 20,000 faka 20,000 senzele ukuthi uma ngabe lezi zinto zakho zingathengisi singabi nenkinga thina yokuthi sisukela sa travela sayale yabona sizodonsa le mali kodwa lezi zinto zakho uma ngabe zithengisa sizoyibuyisa back 20,000 rand yakho yes kwenzakala ke kanjalo ke ngayifaka ke imali engange 20,000 ngajoyina le distribution Cool Sport yeah Cool Sport safika ke nabelo ngibakhona ke saphathana futhi kahle nami ngasho ngikufunayo nabo basho bakufunayo bangenzela yonke into nje uyabona saqala ke sasebenza ke lapho ngaqinisa kakhulu mina kwi-marketing ngaphusha nje ukuthi mina ngiphusha manje i-marketing ngiya record yes ngiphusha i-marketing yabona right ke yathi ilokhu njane nayiphuma inyoni yami sasihamba konke la KZN
sihambe sipromote cabanga awunamali efakwa ialbum yes wena usuke nabantu eJobe udraya iKZN yonke le uhamba uthengisa CD cassette ena uhambe mahala liyashona ilanga kufanele ubabhekele ukuthi bazolala kuphi ene bazolala bedleni konke kuphuma ngayibuka lento ngathi mina ya lo msebenzi lo onzima ene bekungekho lula ke eqala ukuthi ke ungakwazi ukuphusha iartist liphumelele ungenamali fanele ukuthi uphathe imali wazi ukuthi okay ngine budget engaka ngizoliphusha ngifikela yabona kodwa kwathi ke nase ngine distribution ngaqinisa kakhulukazi kuma promotion ngaqinisa kakhulukazi futhi emsakazweni yonke le yabona kakhulukazi nanephepha yes ngiqinisa kakhulu lapha ngamaphepha bekuyiyona marketing yethu leyo ekade sigxile kakhulu kiyo into zama social network ezifika manje singasekho busy kangako lapha ngiculweni kube kuthiwa yafika ngalethi asikhathi hayi kwakuyoba nzima kakhulu manje into zama social network abo YouTube zisithole singasekho lapha yabona ngiyakuzwa Mpungose uselapho usekhona umtshengiseli khona ibhova ngapha abalandeli sebeyaqala bathatha ama side ukuthi ayi ngiyayizwa indidane mina omunye uthi ngiyayizwa ibhova akusagcini ke lapho yazi yakapayela nakubasakazi nanokuthi abasakazi kwase kungathi khona ocheme ngapha nocheme ngapha locheme naye ngathi umngani nala nomunye ngathi sewumngani ngala ngikhuluma nje nobaba Mpungose ngabe wawukunabo wena luzwana nobudlelwane njengabangani mhlawumbe noKhathido uKhathido akuthiwa hayi uKhathido endidane bachemile lapho hayi ababedlala ngayo uTshatha uTshatha umngani wami yes namanje yabona namanje akaze abe umngani wamageza uTshatha yes abantu badedwa ukuthi ayacula ngaye ene baphinde baqondane emidlalweni yabona uma kunemicimbi yomasipala kunemicimbi yako department njengokuthi amageza ahambe kakhulu ne Department of Transport ngesikhathi sika Bhekicele yes akusitshatha owabafaka lapho awukho umasipala kade bengangene kiwo akusutshatha owabafaka lapho uTshatha naye ngaleso sikhathi ayebizwa njengomuntu okwaziwa ukuthi uthandwa lonke izwe namageza athandwa lonke izwe kwakuhlanganiswa abantu abathandwayo kubizwa uTshatha uza nabakhe nabantu kubizwa amageza eza nabo abantu kuhlangane kuthi bese bethi abantu hayi okusho ukuthi uTshatha unesabelo lapha njengoba ngiyacabanga nje baze baveza ukuthi hayi uTshatha simthengele amatekisi ayi2 la Durban akazi uTshatha simthengela amatekisi amabili sasingamthengela amatekisi amabili ngani njengoba amatekisi edula nje yimo obe namatekisi ayi2 la eDurban ame yabona hayi uTshatha ngithemba ukuthi nasemsakazweni inengoma nani hambisa ngendlela yakho hayi ngoTshatha ingoma besihambisa njengawo wonke umuntu yabona njengawo wonke umuntu wazana bad for ngoma besihambisa la kuhambisa khona wonke umuntu abantu bebehluleka ukumukela ukuthi siyafika lezi sikhathi lesi ukuthi ungene kubantu kade bengalindile ukuthi ungahle ungene kubantu yabona na ungena kubantu ke kukhona abantu wena abangathanda ukuthi
engathi ngabe uyaqhubeka uyaphela bethi hayi bayamdizela yabona bingekho leyo nto leyo yabona kuyiqiniso kangakanani ukuthi ezebhova kakuvele lezi ngoma kudlalwe lezi hayi lezi ngathi nesiqi ezendidane kusho ezomntalapho kodwa emsakazweni ngiyacabanga ukuthi zagcina zivalwa zonke izingoma ezazingcofa yes yabona zagcina zivalwa ngapha nangapha ngoba uzokukhumbula sathi nasirelease ithwasa yeah amsho mhlambe beku 2007 yabona yayi ngangcofa imuntu leya ngoma yabona yayi ngangcofa imuntu ingakhuluma ingagama la muntu ayithini yayithini le ngoma konje Nkosi yami yayithini le ngoma yayithi mfana ukuthathaphi awusilidla ukuthi uyidla amanzi awusilona idla amanzi uqamba manga nyamazana yeah so ke manje nake yagcina ivalwa ngoba kwagcina kukhala abanye ababesebenza nalo ibhofu ukuthi no ayivalwe le ngoma yavala thina sikaze sivale ngoma yamuntu yes kodwa bona bayakwazi ukuthi bayivala yadlala kayi1 bayivala intulo enzani intulo uyiyo phela intulo lebibheda iyona intulo kade ibheda kakhulu yabona iyona intulo kade ibheda la yabona iyona loluco iyona intulo kade ibheda yabona iyona ebibheda ngithi basho lomsakazweni athi le ngoba ivalwe intulo nje uqobo iyona intulo ngoba wena ngiyacabanga lento lokuthi iyagcina wena sekunomphathi yabona angikhulumi mina ngomsakazi yes ngikhuluma ngomphathi owayephethe egoli ngaleso sikhathi yabona nguye futhi naye owayefika afaka unyawo olunomkenke axove la uyabona abakufaki lokuthi ungakubo banze ngathi bona nje cha bona babera waye ngamadlela ndawonye nentulo yabona hayi isho ayibona ube ngamadlela ndawonye nentulo intulo itshela ngiyacamanga ulolokhunjane uhamiswa isikhathi eside uTshatha emiswa ukuthuse moshile amiswe ayesuke engone lutho uyabona ngumuntu ayengone lutho uTshatha kuke kwaba nama abasakazi abayi2 yabona yes abaqashwa ngemva kaTshatha ukuthi bazosakaza losikiya ngengoma yabona zonke lezo zinto lezo sasizwa kuthiwa ziphekwa intulo le nalomphathi loya owaye ngalegoli kuyibona abaqasha abasakazi noma akutholakale elomsakazi ozo replace uNgobe yabona ngoba ayengezwani noma ayengathandwa ilomphathi owayele no kwangasimphathi stage wayephethe nje ngale Jobek engathanda uNgobeke yabona right ke gcine manje nake sekuba naleyo zinto lezo sekukhandeka leso simo omqondo kubantu ukuthi hayi uNgobe wenza kanje na kanje yabona kwagcina sekuba nabasakazi ababili ababeqashelwe ukuthi bazomreplace ohlelweni lakhe usikiya ngengoma yabona bafakwe ashintshwa yena bakhala abantu yes kwakungakhala imageza kwakukhala abantu bethi hayi asizwa kahle khona lokho kushodayo ungizwe engakafiki ungizwe ufika muva ungizwe wafika muva ungizwe naye wafika wadala ukushisa kwakhe la ungizwe yabona abeza khaya kodwa wagcina sayithola na induku wayithola induku ukuthi ngizwe blood full ayithola impela wayithola lapho ngizwe kwase kubonakala ukuthi hayi ubanga isikhudumezi naye ungizwela uze nesikhudumezi ene siyabuka ukuthi lesikhudumezi lesi kungani
ayinani batalapha uqondana ubani umdala inkukhu neqanda Okumbuzo uqondana ngoba uye osebenze nalaba bafana aqala ukuthi kahle hle uye Nyambosi ubani ngempela umdala inkukhu mhlawumbe ukutshela yena mina ngazi yebo Zakhala uyintolo futhi ayitalapha Zakhala ngizwe kuplati futhi kodwa ungakhuluma cha ilokhu nje nabona wena abantu ababeshaywa lapha abantu kwakubonakala ukuthi yibo abame nebhova njengoba nalo nje lagcina lisho kimi ukuthi hayi ngikushaya nje kahle hle ugcwenza ngaba kanjena uwe that's why ngushaya lasho sasikwa SABC Auckland Park beyolanyolwa ngathi mina awuchazeke Mntungu ngenzeni mina wathi hayi kahle hle angishayi wena ngishaya ugcwenza kodwa manje ngikushayiswa wena ukuthi nguwe ovubela sonke lesitambu lesi yikho ngushaya esho qinisile phela yabona yikho ngushaya yabona yikho nami ngithela induku ukuthi ngishaya banqe nayo yabona sahleka ngoba vele ke kwaxolelwana lapha futhi ke wena ke lento lena wena ukuthi kubongaza ukuthi manje bayalwa impi seyinkulu kakhulu yayikhandwa yibona abantu wena ababengazi ukuthi kahle hle inhloso kwakuyini yes inhloso lapho kwakuyi market yabona kwakuyi market ngoba ukuba khona kaMgqomeni noGcwensa uMgqomeni ubesizakala kuGcwensa yes noGcwensa ubesizakala uMgqomeni yabona leyo nto leyo yayibooster imarket ngapha nangapha ngoba akekho kade ekhipha kuthuleke nje impela nomunye ubekhipha uxokozelo bese silinda umuntu sizoza ukuthi uthina umunye bese khipha nalona umunye kuphinde xokozelo futhi nanilalela wawungajaja ke nje ukuthi ke ubani ohamba ngapheko omunye usho loyo nawe omthanda kodwa nje izinkane zaziphela emarket nanithenga vela ngebhova kuhlala besithenga ijule kulalela besithenga futhi hayi kuyicosha lapha cha sahamba soyithenga kulaba abathengisayo ngoba sasuke sifuna ukuzwa ukuthi uthini mhlambe kwenza ngoba phela ukhipha kane mhlambe sise studio na sigijime sithenga sifuna ukuzwa ukuthi uthini yabona hayi fake ama fake abengekho kangako hayi saqala futhi ke engekho elokhunjanene mhlambe emgangathweni ukuthi siwathanda siwathenga cha ngoba sazi ukuthi lento le ibulalane umculo sasihamba nje siyoyithenga nestress ithi hayi sifuna ukumuza sifuna ukuyidlala kahle ngabe mhlambe siyahamba ngemoto ngabe mhlambe uhleli khona uyilale siyisuza ukuthi hayi ubophe kakhulu la uyasihlula la ayicishe nami ngiyamhlula la bekuyileyo nto leyo kade wena ngiyibheka mina phakathi kwabo boyithu ukhuluma ukuthi sibelesele ugcwense emaradweni usho ngapha nangapha transport KZN yonke bangapha nangapha awusayo promotion wena khona indawo lapha encingisela nokubaleka kwemarketing khona futhi osazongitshena yona enye marketing awuyenza ezikoleni bengimaketha mina kakhulu futhi ngimaketha ngendlela ethe ukuhluka lana sinama province ayi9 ubungeke uhambe ijet stall kulama province ayi9 ungayithola iCD ebuya eHarmony Music ubungeke uhambe oreliable ungayithola iCD ebuya eHarmony Music ngani na bengwabiza ama rap alezi izitolo ngihlale nawo kanje phansi ngikhulume nawo yabona ngiphusha marketing yami ukuthi umsebenzi wami awutholakale
kuzo zonke izitolo ezikhona angazi ke nalapho mhlambe noma sasithenga izitolo ukuthi izitolo azode kanjani hayi ngeke yabona kanjani ngeke ngangine market ke mina ke ehlukile ngoba ngiyakhumbula nasizo release i-album noma ngasazi ukuthi kwaku album number bani kodwa nje i-album yayihloko sithi u2010 yeah ngahlala phansi ngacabangisisa yabona ngathi kukhulunywa engo2010 lo 2010 lona kuthiwa kuzoba ene World Cup la yes and then uCwenza une album ese-studio akathi amageza amahle u2010 yeah ngathi okay angenze njena ke angiphushi marketing iqala phambili before iphuma yabona yeah ngahamba ngaya kwenye i-factory ngayo printer ama ball pen ngiyacabanga kwakuzobhala umatric okuphela konyaka yeah yabona ngayibhala wabhala amapen la ngathi amageza amahle u2010 yes ngathi amageza amahle u2010 yes yeah ngikhuluma ngealbum engakaphumi ezophuma ngogudi onyaka ozayo yes ngogudi onyaka ozayo sithena sihamba lana sipromoter nabo yeah ngiyacabanga sasise kuleli site la ngako ukusuka ko ngwavuma le phezulu kwehla kuza neno ngapha yeah sasifika lapho izingane sizinikeza amapen abhalwe amageza amahle u2010 izingane zazijabulela lokho ngokucabanga ukuthi izothi nayibhala ibukele amageza amahle u2010 zizogcina zikuxoxa lokho yes nawe wena umdala uzozofisa ukubuza ukuthi yini leyo na zithi hayi nansi ball pen yami ibhalwe amageza amahle u2010 ileo marketing engicabanga ukuthi iyasisiza kakhulu futhi ngoba izingane zesikole lezi kade zifunda bezingahlali zingakhuluma ngamageza naye qhamuka nje lekhondo nje yelo ububuka ngazo izingane nje ukuthi hayi konakele manje sangenisa kakhulu kweziningi izindlela ke wena ke ezenza ukuthi umculi amaketheke aye phezulu marketing yakaMpungose kahle kahle ngizosho njalo ukuthi imarketing kwakungeyase Amone Music nje unganalo ele artist uzogcina wena uzonda abantu uthi artist lakho libanjwa ngophondo uyalimakethani wena kanti mina ngine marketing yami ehlukile engafani nale yakho yabona uzobe sewushintsha ke manje uthi hayi elakho iartist libanjwa ngophondo yabona yingoba thina sidiza phela uma ngabe kusisiza ukudiza diza phela nawe uyekelane uma ngabe kuyasiza thola lo muntu lo esidiza kuye ufika udize nawe ungasibangela umsindo uma ngabe kudizwa yebo mthole lo muntu uthi oh kuyadizwa nami nayi imali akudizwa ungalokhala ngabantu ukuthi hayi artist lakho libanjwe ngophondo hayi kuyadizwa uma kudizwa nawe yabo injalo uselapha kwama CD adayisa kanjani iphi CD yadayisa kakhulu iCD eyathengisa kakhulu ukwedlule wonke eyathi nje kwaba yizo ilokhunjane iCD ialbum yethwasa izinyokanyonga izinyokanyonga yabona ngiyacamanga yaba nama pre-booking impela
ka 18,000 unit ingakaphumi. Ha. Ma pre-booking nje kuphela. Yeah. Yho. Ngoba kunenye into wena abangayinaka abantu ngaleso sikhathi. Yeah. Imsakazo emncane le besisebenzisa kakhulu thina. Yabona. Ngenxa yokuthi wena okhozini kunemithetho. Yabona. Yeah. Ubungakwazi ukuhambisa wena LCD le ungakayiqedi. Kufanele ukuthi uyiqede ulethe sekuyi CD e-complete noma uyenze ongazuthi manje isi-complete. Ubungeke nje na wathatha mhlambe i-master uyithatha uyifaka lapha abayithatha ngithi. Besisebenzisa kakhulu. Besikwenza ke lokuthi ke sithathe sifake lana nakule msakazo emncane before i-album iphuma. Baxoxe ngaye abantu. Bayifune ezitolo. Yebo. Nase sike sayithatha sayifaka ke manje okhozini. Naye kuyadlala kanye yathi nje. Yabona. Yathi nje kanye. Sebeyaqala bayifuna abantu. Lokho ke kuyabhadalelwa. Islot siyabhadalelwa. Uyazwa? Siyabhadalelwa islot okhozini. Yeah. Ithi na iphume vele abantu sebeyidinga bayilindile. Yona album yakhe yathengisa kakhulu ngoba yamthengisa 75,000 unit. Oh. 75,000 unit. Yes. Yamthengisa. Ayike album yathengisa okwedlule futhi ke iyona album yabathatha ababeke ezingeni elithethuthu. Yeah. Ubaba uSxhobo Mpungose udla imali yendidane. Kodwa ziningi izinto ongayibalula azenza esengaphansi. Ngiyacabanga ukuthi ngaba ke enaleyo nhlanhla leyo ngoba akhona lodwa iphepha. Kulawa amaphepha lawa alabantu abathanda izindaba. Yes. Ngisho lodwa iphepha elake labhala lokho. Yebo. Nomsakazo agaze naye artist engisebenze nalo lake lazela niyaye nizwa abantu baqhamuka phi kuma front page ukuthi hey iartist elithize selela share lethi alinelisekile impela. Yabona. Use kuyakhulunywana emsakazweni hayi ngidlela imali kanjani yabona. Bekukhuluma nje kwabantu akade bephupha nje belapha yabona. Yes. Ngoba bezwa kuthiwa kunale gama lokudliwa kwemali. Yeah. Noma uyakalisebenzisa kodwa nje mina ngaba happy ngoba abacule engangisebenza nabo. Yeah. Akhona oyedwa ke wayephepheni wayobhala lokho. So ke manje na ke ngiright ngalokho. Yabona. Ngeke ukuvimbe ukukhuluma kwabantu. Impela. Yabona. Kodwa nje ngiyayibuza ukuthi wawukhonani? Kwadliwa malini? Yabona. Wawukhona kwadliwa malini? Why iartist lingazange la ikhuluma leyo nto leyo mhlambe labhala wonke amaphepha lawo akho ngisho lilodwa. Akekho futhi ongavele ethi wakwafunda mina istory esiphatha mina. Akekho. Zinga nje imoto undemanda ayithenge ngaphansi kwakho nje. Demand ngaphansi kwami uthenge amatekisi amathathu. Yo. Kwayikhondo. Kwayiventure. Waqala ngeventure. Yes. Thina samthengela isiyaya. Yeah. Esisha brand new. As a company. Yena wayithengela esinye isiyaya. Waphindwa wayithengela iQuantum. Wabuye wayithengela ikhondo esebenza nami. Usebe nemoto ezo5 esebenza nami. Washada. Noma kade wena engashadanga kodwa nje ngiyaqonda ukuthi waqala lapho kuba semalungiseleleni ukuthi uyabalobola alikoti bakhe ngoba ushone wena engakashadi. Kodwa nje abantu futhi abangakutshela nje iqiniso
ngokusebenza kwami naye yes basesekhona abantu bakubo abamaziyo engakasebenzi nami bakhona futhi abamaziyo esesebenza nami yes yabona yeah ibona abangehlukanisa ngifuni lapho ukuthi ngizibeke ngcono kakhulu kodwa nje bakhona abamaziyo nakade behlala naye eDenver yes eDenver was there yeah bakhona abamaziyo engakarekhodi ngimi ngiyacabanga ngelinye ilanga ngibalande eDenver yeah yabona sasiyo promote enquthu ngafika ngamisa amakhumbi lapha yi2 ami yes yeah right baphuma ke bengena lana ke kula amakhumbi lawo sasihlekwa abantu ababehlala khona bethi hawu unemali yokuganga lo muntu lo angarekhoda laba bezwa yes yathi nayishintsha lento kwaba okunye yabo kwaba okunye so ke manje nake siyaqonda ukuthi ke abantu bahlezi benezinto zabo nje yes uthi uyale bona beyile yeah angeke ukuvimbe lokho umuntu nje udalwe ngaleyo ndlela amageza amahle yeah so kwakhona ukukhuluma okuningi ngalelo gama sesaba nje encane la ekhaya washo njengani nasemaphepheni futhi bababhala ngaleyo nto ukuthi yena ungumwena umphathi wamageza amahle ngabe kwayiqembu la demand noma kwakuyiqembu labo bonke no ngabe befika yeah bafika bebo bathathu yeah owes4 kwaba yilo wayebadlalela isiginci owakwakhanyile umdingiseni khanyile lo bembiza ubhonya phansi yes kodwa bafika bebathathu yes bathi lo ubadlela nesiginci yeah iqembe labo bobathathu yabona bathi iqembe lethu sobathathu yabona akekho omkhulu akekho phakathi akekho omncane elethu sonke yabona besho lobo so ke manje nake uma eseye washona lo yeah Cwenza nomphondi washona yeah kube kuthiwa mhlambe washona uCwenza unje ncane besacula naye ngiyacamanga ukuthi la lengasala nje ncane ngokugcwele yeah yabona kodwa futhi naye angeke wamvimba uma ethi hayi yelami yes kodwa manje wasebenzisa ke umqondo wathi hayi no angingabanga indaba yegama futhi ke sekukahle ke manje lisezandleni eziright ngoba lisenganeni yakho uCwenza ngithi lisezinganeni zakhe yeah yabona angisho ukuthi lo mfana obeliqhubha mhlambe beliqhubha kabini sengisho ukuthi mhlambe no ngathi ucabanga ukuba nombango yeah sesingambhekana ethi yabona yeah kodwa ke manje akekho umuntu ngoba nonje ncane akazange afuna kubanga ligama kodwa ayecacisa nje ukuthi uyezwa nje nasebekhuluma induna kuthiwa kunalabantu ekuthiwa izinduna abakhuluma yonke into abangayazi yabo shuthi into yalahleka indidane iphuma amageza amahle khathi kunongazwana akufuneki ngaphumi neqembu lapho nabe xabana ngifuna ukuthi uzwe kahle yabona nabe xabana yes yabona babange into vele engabatshela yona awiqale lapha khona lokhu angithi iqala mangaphosisa emalini wena ngathi imali ababoni kahle emalini kuwe ngathi uze udle imali angifuni ukungena kakhulu lapho ngoba kukhona wena abangasekho kanti azange leyo nto leyo saxabana sayibanga bona bacela ukuzenzela imisebenzi le yemicimbi
yokubizwa lena le but hayi ndona sesicela manje ukuthi sizenzele la ngathi mina kuhle ngoba sengikwazela ukuthi nginifake komasipala yabona yes nginifake kuma department athize ka government kodwa ke anoqinisekisa ukuthi anibizi imali encane anibizi imali encane ningabizi less than 30,000 ngaleso sikhathi ngathi ningabizi less than 30,000 ngoba lokho kuyosho ukuthi nebulala igama ngathi still naleyo 30,000 incane ngoba lezi inhlobo ezinye zemculo siyezwa kuthiwa zibiza 50,000 yabona manje nani yithuba leli ningabizi ngaphansi kwe 30,000 yabona ukuthi kwenzakalani ke angithande ukungena kakhulu ngoba baxabana bodwa hayi nami yabona baxabana bodwa ngababiza ngabahlalisa ngathi ngishilo ukuthi lokho nalokho ningakwenzi nizawuxabana senixabene manje yabona okushoyo ukuthi abaxabananga nami ngababamba kanje mina bonke umtshengiseni ngamrecorder eyimele nalaba ngabarecorder beyimele esitebeleni esisodwa baphinda babuya futhi baxoxisana babuyisana bayirecord i-album yamageza iyona album ke yangicacisela ukuthi no ilimele iyona album ke yalimala kakhulu yabona ngoba yavele at the same time shona phansi yabona mhlawumbe ungaba neanswer ungeke ube nayo ngokuzwa uyazi uma uzinkomo emoyeni thiwa base beyiphathele iqembu njengoba usho ukuthi wathi hayi abaqhubeke lona sengamela ukuqashwa ngathi waseyirobhe ezinye inkaba ukuthi ubani igama lomuntu ke inkomo kodwa kwase engathi imali useyigodla kakhulu userobha usebanika imali engaphansi ngisho wena leyo ubanika yona khona ngingasho ukuthi amahemhem ne abanjalo ngoba phela vele into obuka ukuthi yahlukanisa iqembu imali yes yabona iqembu imali mhlambe kukhona owaye ngasayithola imali itholwa abanye okanye kukhona babengasayithola imali itholwa womunye uyabona ndaba impela kodwa nje khona imali khona bakuba kulemidlalo leyayisimningi phela ngoba ayadlala bonke labafana bakhona kodwa ke akakabikho osakwaze ukudlala imidlalo ibe u7 ngeviki ibe u7 ngeviki namhlanje la kusasula ngiyacabanga ngeze ngilwa nabo baqashwa kuphi baqashwe eDumbe baphinda baqashwa uformer mayor yela enkandla uZulu yabona bahlukana phakathi babeqashwe ngela ngelilodwa mina ngathi ngeke akwenzeki lokho bahlukana phakathi i5 yale i5 ngathi akwenzeki lokho ngaphinde nikwenze lokho ngendlela ababebhizi angisho ukuthi abakhona abaqashwa na ngithi nje kodwa nje ngendlela ababebhizi ngayo ngoba babeke beyishaye imidlalo ibe yi2 ngosuku nakusasa mhlambe bashaye 2 yabona 7 day kusasa yabo ngo December nje bawudle kuhambeni baze babuya January phaka after E5 ngoyela bebuyele ekhaya bebhizi nje angisho ukuthi abanye abaqashwa no ningengangizwa kabi bazoze bengithuke nje labafana angisho njalo ngithi kodwa ngoba ngiphila khona lana ngiyabona ngiyaqhathanisa ngithi abakabikho angithi abekho abathandwayo ngithi abakabikho esebeqashwe njengamageza amahle ngesikhathi sawo
Hayi cha inkulumo ekle marketing wise ngiyazi obahleli la ngiphethe umaster manje wemarketing ukhona la endimeni osabona kulabafana bakhona ukuthi cha lo unayo marketing uyakwazi ukuphosa kubantu into yakhe ingene ihlanye ucishe benakho ubwena ubona ukuthi cha nani ngasebenzisana kwaye kulesa sikhathi mhlawumbe uyabona angisho ningangizwa kabi ngoba bazoyishintsha labantu lento le yes kodwa umfana ngimbona mina ekhule kakhulu ngemarketing ilokhuzana ningasho ukuthi ngisho ngoba kowakithi cha yabona yeah ngibuka mina imarketing yakhe yabona ingakho kugcina manje kufumanisa ukuthi abaningi bayakhala esifanayo yeah manje bese ngibuye lo mqondo ukuthi nami benginale nkinga le bayakhala abaningi sekuthengwa abasakazi sekuthengwa abantu bemicimbi sekuthenge uhlalelene ungathengi wena yabona uhlalelene ungathengi ngoba uyabona kuyathenga ngoba uyabona kuyathenga yabona sewuthwele kwathi kwacima kunjani ileso kade kugcwenza nakucwenza bekunje kuthiwa elesikhwama leso leso sikhwama leso why ungasithengisa kusigaxe nawe na sekuthiwa ukhuzana manje so wahanje so umtshengisene enyangeni angazi ke angifuni ukuthi no or yes angazi ke nje ngoba phela ushone bena lobo budlelwana kodwa nje uyazi ukuthi abantu banazi izinto zabo impela njengoba ngisho ukuthi uyale bona beshonele awunani esikhwameni hey wendoda angeke uyazi imfihlo yomuntu phela naye wena ugcwenza ubengasingane yami bekuyindoda nje yomzwayo bengeke ngigcine ngaze izimfihlo zawo zonke mina bengiphelela nje emculweni kuphela ukuthi senze umculo gcwenza kufike ibhobhodleyana wakhula kuwe okay yes kodwa phela ke akusho ukuthi wena uma efike le phansi waze wakhula wathi ungagcina ube nenqumo ukuthi endoda akuphile kanje uyambonisa nje umuntu uthi hayi kanje yabona kodwa ke zikhona phela wena izinto esingeke sayixoxa public angithi yes wahamba umculo amageza wenzi kahle le album weshow esebebuyelene yes ukhipha imali yakho ukhipha zonke idinge eziningi sekukhona abantu ngala ngemuva abazokhosha umculo bethi indoda yenza nje wena umuntu angakhiphanga imali abantu esibabiza ngeinduna abanye babo bekusengconywana ke kade sisakhuluma engamageza wena bebonke ngoba phela kumele ukuthi abantu bazi ukuthi amageza amahle bebewacula bonke yebo ithwasa belicula bonke intombi zamageza beyicula bonke yabona yabona right bekungokwabo bonke lokho yabona bekungokwabo konke lokho induna ziqale kungasewona amageza ahlangene bese kugcwenza yedwa okade ekhona emagezini futhi ngiyayazi induna yokuqala ukuthi kwabo baba esinye isidididi sangapha angazi noma lo mfana lo wayezibiza ukuthi ungowasemnambithi kodwa ngathi nangathi ngiyambheka ngathi noma ungazothi akabuyi lana lo ubuya la ebuya khona ngale yabona wagcina sezinze ngapha ngako Cape Town iyona nduna ke yamageza yokuqala leyo iyona nduna leyo eyangenza ukuthi ngiphakamise izandla ngithi
Senzani sididide baba Mpungose. Hey. Lesithi uphunga somfana leyo ya. Sase nezinto eziningi nje ongayiqondi. Yabona. Wafika kimi. Wafuna ukuthi ngishintshe indlela yokusebenza. Yabona. Bana. Wafika kimi. Wafuna ukuthi wangibuza ukuthi why ucwenza engenayo ifortune na. Kodwa obani benama fortune. Yabona. Wathi why ucwenza engenayo ifortune na. Ngoba uthandwa ukudlule obani bani. Yabona. Mina ngathi hayi ke awuhambuze kuyena ukuthi unemoto engake yithenga la ekhaya. Bese ubuza lo. Yabona. Bese uyabuza lo. Iyona ke into wena ke eyangenza ukuthi ke ngicine manje emculweni mina ngifake eli emuva ngoba ufaka imali lapha. Yes. Uya investor phela lapha yabona. Ufaka imali yakho ngethemba lo ukuthi izobuya uphinde uthole profit. Neartist ilithole yalo. Mase qhama kumuntu nje nowe azokhuluma ngomlomo. Ayisebenzi lonto le. Akhohle ukuthi thina amakhampani ethu thina abantu abamnyama. Besirana yes kodwa na ungacwaninga kahle besiluza thina. Ngoba abaculi ebesisebenza nabo bekuba ngathi mhlambe basijezisela ukuthi sibamnyama njengabo. Akanqeni ukukufonela ngo12 ebusuku ulele. 12 ebusuku olu10 ebusuku ulele. Athi hey nduna sekushona ugogo ekhaya. Yes. Ngicela nduna ukuthi unginike imali kushona ugogo ekhaya. Yes. Yebo. Sekufuna wena manje uvuke ebusuku uyofuna imali. Uzoyithatha bebusuku imali ngo12. Kodwa abamhlophe nayo yofuna imali. Ubheka lapha kuma sales akho ukuthi ufake malini njengoba uzoboleka imali. Ene ngeke umfonele ngo12. Yabona. Ene wenza iappointment ukuthi ngicela ukuba nemeeting nawe Mrs. Banibani. Yes. Ngicela ningiboleke imali. Bese bebuka lapho ukuthi iyavumelana nani leyo nto leyo ukuthi bengakunika imali. Ikhona nani la bezodonsa khona naso uhola. Yabona. Uma ungenzi kahle awuyitholi bathi hayi asinayo. Uyaphelela nje lapho futhi. Kodwa thina ugogo seshonele ekhaya. Sifuna ukukhipha imali. Sifuna ukukhipha imali. Ungayibali mase futhi isingene. Nawu usuyibala abengamukela abacula abafuni. Ngiyacabanga ukuthi ke izo lezo zinto lezo bezihlala iziqhamuka hayi sengidliwe. Hayi kanti ufike ezoboleka imali. Yebo. Kangayibhadala. Ikhampani yabhala phansi. Washona lo gogo wazothatha imali. Kangabhadala wabhala phansi. Naye sidonso leyo mali akasafuni sekufanele wena manje umele ukuthi ushone lo gogo. Enganono wakho na ugogo. Utshela bani wena ukunika. Uzokunikani wena ukuthi yendoda ushonile ugogo ekhaya nami nginike angeke akunike. Kodwa wena uyayifuna kuwe. Ushona ugogo ekhaya. Baba Mpungose, ukugcwala kwenduna lezi kwawubula kangakanani umculo nenkampani? Mina ngendlela angeke ngibe nampendulo eqonde ngqo. Yes. Ngoba mina ngakhishwa izinduna. Sesitholile anti. Ya, mhlamba abanye ziyasiza kibo. Yes. Ngibona ngazothi kule sikhathi samanje ngoba vele ke akusathengwa umculo manje. Cishe ke manje sezibaluleke impela ke manje mhlamba. Yabona. Futhi ngeke ke sagxeka kakhulu ukuthi kube ngoba yonke into ehamba nesikhathi.
yeah nathi safika nathi basigxeka mhlawumbe ukuthi hayi siyamosha kanjani njani kwafika abanye nathi sathi hayi bayamosha njani njani uyabona yes kodwa nje mina sayidini lami zathi nangiqala ingena ngathi mina ngeke ngilawulwe umuntu ongafake ngishinda iblishi le akhulume ngomlomo ngathi aniqhubeke na umculo futhi ke akekho mina umculi engathi wahamba ngase ngiyeke le company no mina ngababiza Mjikijelwa Mjengise buyani bafethu yes yabona ngabiza laba vele ababevelele yeah kakhulu yabona ngathi umculo sewume ngenye indlela umculo ume ngenye indlela igama likhulu imarket ishone phansi ngicela ukuphakamisa izandla bafethu nomunye akaziqhubekele ngiza kunisiza mina yeah savumelana nje kahle futhi yabona savumelana nje kahle bebebuza kade bekubuza ngibatshele bengicela ukuthi ngibenzele ukuthi uma ngingekho busy ngikwenza bekunjalo nje azange mhlambe ngiyekela umculo ukuthi mhlambe ke ama artist ahamba sengiyake ngizwe nje ngithi iyahlupha ke into yokukhuluma into abantu abangayazi ngoba ngabacela mina ngathi umuntu ofuna ukwazi yes ngomtshengiseni akeze kimi angibuze impela yabona umuntu ofuna ukwazi ukuthi Mjikijelwa saqala kanjani akeze kimi angibuze ngikhona ngisengakafi ngiyomtshela ngoba kuningi wangisakwazi okunye ngiyakhohlwa okunye impela sekubuya nje nawe ulungibuza yabona ngoba kuningi ngiyaxolisa ukuphululema uselapho nali ichalaga lisuka endaweni efanayo nendidana lifuna inkampani lifika kanjani ichalaga eAmon oh lo mfana bakithi wasebenza isikhathi eside noMgqomeni yes mina ngizomthola sengimthola engabelungu base Cool Sport yes bamrecordile bona abelungu base Cool Sport yes kwathi phakathi bathi no man lo akazacule lo ube igidangoma likaMgqomeni sidlala ngemali la yabona eyabelungu ngazotshelwa omunye owaye irap India lapha uMr Mene wathi indoda kunomuntu lapha yana awuthathe lapha eleya master leya uyoyilalela ubuye ungitshela ukuthi u right na ubani nalo muntu athi hayi Mjikijelwa ngithi hayi no man ngiyamazi lo mfana anginikeze master ngihambe ngiyilalela endlini ngithi no khona okukhona la yabona la kukhona okukhona angazi ngokuthi abelungu ebebelalelo lo bani izinto zethu bese bethi azikho right ngokuqala bayizwe lethini lento ngayilalela mina abelungu bathi yaphetha nje bashiya bathi uyaphetha lona ngayilalela ngathi mina ngabuya ngathi hayi I right bathi ke hambe uyobhadala istudio yabona noma letha ama cost ethu la bala 25,000 ngathi 925,000 ngiyithatha le master ngiyamrelease lo mfana yes bamfonela ukuthi angakujabulela ukusebenza eAmon Music wathi kajabula kakhulu bambiza sahlangana sahlala phansi uyangazi ngiyamazi sakhuluma kwamnandi wakujabulela na ukusebenza nomuntu wakubo akamaziyo futhi akazi ukuthi ukhuthele kakhulu yebo yabona yes iyaphuma album yokuqala kwakhomba ukuthi waye ethe ulithi ibhova walithi ukulithi ayi yathi iyayisima yes ngambiza kwesithu ngathi endoda lalela uyazini lihlakaniphile ibhova leli alikuphendulanga njengoba lingakuphendulanga nje
likufaka ehlathini yabona khohlwa yilo ke manje qhamuka ngenye indlela yabona liyeke okungenani ungamane ulincome wayeshesha ukuzwa ke futhi ke ngibona nje wazoyikhipha ile album yathi ngibona nginje ngaphe kwayibhovu yathi wabuya wathi wathi induna naye ngathi ngikutshenile ngathi bheka yabona bheka nafuna ukuzuza laba bantu bakhe yes ngena kahle kuye kuyeke lokho ukuthi khona mhlambe la ungajabulanga khona wena kuyeke lokho ngoba manje akakuphenduli enokufaka ehlathini yabona white yathi uselapho bathi umthatha iqhalaga ngoba vele lingalo ufuna nawe kuseyindlela yokuthinta ibhova hayi babe bhuda nje labo ngesixhosa awubheda ngesixhosa kuthi uyabhuda babe bhuda nje ngoba lona laze lahamba alizange likusho lokho kuna lokho lambongela ukuthi hayi usendaweni eright impela yabona usendaweni eright yabona usendaweni eright impela babe bhuda nje labo babe khuluma into wena abangayazi noma babuka into bayifunde kanti sebeyifunda wrong yes yabona ayilakhuphuka iqhalaga phathe wakhuphuka kakhulu ukhuphuke kakhulu mfana ayilakhuphuka wayisholo yena ayezela ezokwenza i-interview kungezwe wathi ngiqala ukugibela ibhanoyi ngoba sengise Amoni Music wamphusha ungezwe wathi shona ukuthi uyaqala wathi vele ngiyaqala ngize ngebhanoyi la bekungakandike vele yabona uyazi ukuthi izinto zamabhanoyi ziyafika kuthina abantu yabona bekade kuyigugwanyana impela nje khona ukuthi usuke eThekwini wandiza phezulu wasuke eGoli wandiza phezulu yabona kwanakho lokho kwangakhela igama kwabanye abaculi ukuthi ngiseyinto yeni ngiyakwazi ukubanaka abafana hayi impela yikho igama lakho la emculweni ngeke laphela mina nami ngeke ngisho ukuthi lingeke elaphela ngoba isisho sezulu siyasho ukuthi ongaphele kuyahlola njengoba nje nami ngisesenalo uthando lokuba phusha abafana kodwa ngibuye ngithi ayi manje sebefanisa kakhulu sebefanisa kakhulu manje nothando ligcina lishone phansi uthi uyathanda uthi uyalalesisa uthola ukuthi bafanisa kakhulu khona enangathola wena uthe kuhluka bacula impela bona abafana kodwa nje manje seyisuka into yakhona ifane kakhulu yabona ifane kakhulu into yakhona ngalesa sikhathi njengobusho ukuthi kunomunye umphathi wasokhosini oseGoli kunomunye oseThekwini kunomsakazi abawu2 like ungizwe noTshatha omunye ungapha akugcinike lapho ngcono labo bathi babe ngathi ba professional bay understand le game okwagcina kuyigame ekugcineni abalandeli kase kunemicimbi kakunzima impela njenga umphathi weAmoni phansi Kwendidan nangapha ngiyacabanga ukhona oqondane kwelebhova kwase kunzima impela hayi uluqondane ubengasemphathi yena nduni yokuqala beyona nduni yokuqala ke le impela yona nduni yokuqala lekhe ehluqondane yona nduni ngoba phela lesikayinaki ilona bodyguard lokuqala le bodyguard ekho uqondane iyona nduna ke le yaqala ngayo uqondane nduna oyiqume induna yaqala ngayo uqondane la umuntu afana nobuduna lokuthi unenduna loqondane uye ubuduna baqala ngaye singabagcaka nje kodwa nje nansi induna ekufana siyikhona lobuduna buqale ngayo ulandela uqondane idlozi le uqondane uye idlozi le nduna ngoba uqale yena wale busy lana komgqomelo engaculele khona kuthiwa ubaba unyamboso ubaba ile coach ethi nje yabona ungwambuza wenzani la sachaza le ukuthi impi abalandeli
kubo yangafiki kanjalo obuyusho ukuthi umgqumeni nondidani babezwana banokuhloniphana noma kungezwana kodwa ukho abalandeli mabehlangene emcimbini njengozokalabisa ngalo isihlala sakhona sakhunjwa abantu abaningi lo waseLundi. Zikhona izinto wena ekufanele ukuthi wena uziplane engelinye la noma ke babe sebezenza bona ngesinxele. Yeah. Kuyafuneka ukuthi wena umuntu nawubanga naye ucuphe ikhadi. Yes. Yabona. Ucuphe ikhadi. Ukuthi right. Use stage manje. Awuthi ngiqhamuka. Kodwa ungaqhamuki uzonqamla estage kuye. Undeqhamo. Yes. Ufuna ukubonane ikhala noma ke basuke bona ke ngendlela abaqhama ngakhona baqhamuka wena ngesinxele akubanga into enhle leyo yabona. Kodwa nje leyo nto leyo na ungayibhekisisa. Yeah. Imbangi yakho uyakwazi ukuyimaka. Yeah. Izolo lokhu nje sibukile bekune conference eNasrec. Yeah. Yabona. Yes. Ithele ndoda lena nayiqala nje ithi nje iyakhuluma nayiqala nje sizwe ukuthi no isiyafudumala. Yabona isiyafudumala kuthule kuthe cwaka. Wasethi qhamu umfo wanxamalala wathi waqhamuka nje eseginqa ikhande phakama abantu manje ungayisho mhlawumbe ufike late asazi njengoba kushiwo kodwa manje mina ngayithatha ngathi indlela amshaya ngayo uyamkhombisa ukuthi ngiyakushaya noma ufuna ukuziprova kuye ukuthi ngifuna ukubona amandla ami ukuthi angakanani. Waphazamiseka la kwakhosa ukuthi makame alinde ngxamalala azayohlala phansi ehambe xhawule ehleka ahambe xhawula athathe isikhathi sakhe uyazi uyaphazamiseka lento akayenzayo iyaphuma emqondweni. Yes, uzothi noma eyenza ahluthuke. Yes. Yabona. Ngiyacabanga ukuthi ayibanga akhona into erongo lapha. Nedi basuke benza into erongo ukuthi banqamla phambi kwestage. Yes. Kwagcina sekugxobeka izintambo. Noma kwagcina egcinene sekuthiwa hayi mina ngifona lana nobani bani cha babe ihlelele. Yabona babe ihlelele lento leyo kodwa bese manje siyixoxa ukuthi hey imbangi yakho okuyikale uqhamuke ngesikhathi nje icula kodwa ungaye stage vele ngoba nizawuxabana qhamuka nje nawe njengomuntu vele ozeko bakubone. Yabona kodwa indidana ayikulalela ngoba yasiyenza ngemuva kwaSolundi lesokhe bese kuvela uqhamuke eseperforma kubantu abantu bethi mbo kuye beshare lo performance stage yasikwenza ubese ephila khona phela kodwa ke bengingasasebenzi naye angethe cha sesokuthatha wayilala ya kusho ukuthi wena wakubona kumsebenzela. Yabona wakubona mhlambe kusebenza waqhamuka wathi lento le iyangisebenzela ukumosha imicimbi yabantu. Wagcina sebona ukuthi umosha imicimbi yabantu kanti sasingayiplanile kanjalo thina. Yeah. Kodwa yona icishe kube yinto mayifana ethi mayifana. Aqhubeka umculo akasekho umgqumeni akasekho umtshengiseni usunje njengoba unjalo manje into engisalungiseka. Mina nangu umculo. Yeah. Ngasho kubona abocwenza ngathi cwenza nasemngcwabeni ka alokhu mgqomeni ngasho ngathi ngeke kusafana. Yebo. Angeke kusafana ngoba la besisemdlalweni. Yes kubantu wena abaningi abangazi bathi bekade kuliwa kodwa thina besazi ukuthi siphusha imarket impela. Futhi ngineqiniso ukuthi nangathatha boshwi ngibabala boshwi ngoba oshwi benza into engakazi yenziwe umaskando omunye. Impela. Even nanabaculi abacula eminye imiculo leli yayi
eyenzwa aboshwinje akakabikho wena ngoba ayikho lula kodwa nje kumgqomeni nocwenza yes bayithathile imarket bayibeka lapha impela bayithatha nje bayibeka lapha imarket yabona bayithatha bayibeka lapha imarket qala ke wena into eyenza wena ukuthi la maqeqe banyana sometimes ayabasiza abanye kodwa abanye awabasiza ngoba uma sizothengisa 75,000 unit yes same time iyakutshela lento ukuthi akuwona abalandeli bamageza nje yes obaka Mtshengiseni nje kunabantu abalalele ubumnandi bengoma yes la ifike wena ibe nobungozi khona lento le yeyinduna ya maqoqo oqhawela laba abangawuthengi umculo yabona i-right naye kuvuma kodwa manje kukhona la ekulahlekisela khona ngabantu ngoba manje wena uzoshayela uzodlalela labantu ingoma kanti kunabantu abathenga equality yomculo ukuthi hayi uculile ke namhlanje awuthi ngimthenga yabona awuthi ngimthenga njengoba uyabona nje bekade kudlala amazulu izolo la wena khona ngofonile yabona bengasebalandeli bamazulu bodwa bebelapha impela kugcine kwaze kwabuya nabanye ngapha bama ngapha ngakiwa amazulu yabona bakhuza uhebe badosuku yabo yini enza into abayithandayo yes njalo nje yazi wangikhomba abanye hlezi sisho ukuthi mhlambe sithi umthandeni nokhuzane bona banabalandeli abaningi le nemali bona ngathi bathe kwabanye abaculi shoot lento ngabe lento le mali abanayo manje ngabe iphindeke ngazi kangaka kuba yikho into yoqhawela ngoba labalandeli bakakhuzana ngabawuthenga umsebenzi kaMthandeni bonke abangabe bangabalandeli like lento yenza yakugcwentse ezidata 75 manje la uzothenga lelo qiqebelana lakhe leli lizomziba ngisho umuso same thing nakukhuzana abakamthandeni ngeke bewuthenga ngoba manje bahamba ngapha baze basho ngisho kusho nala bethe ngibuye kuyothenga ifake yakhe kusho bona laba kodwa bebe bethi bangabalandeli bakaMaskandi bakhohlakele kabi ke labo bantu laba bakhohlakele nje kabi yabona ngoba bakulandele bagcina sebecula bagqoke njengawe na yes nawe une brand yakho nje bayithande leyo brand leyo bakulandele agcina secula naye njengawe baningi siya babona sebacula manje bacula kukhona wena abacula ngokulandela umuntu futhi ke nawo ubheka manje na ke wena ke elo mculo wamanje sewu right kakhulu sewulula yabona kanjani kahle nje abantu abasathenga imculo mina uma nje na ngingazikhandela nje ngizikhandela abantu bami ngibakhanda abantu bami yabona ngibakhanda uyabona ngibanithengele igepa ngikhipha izimoto yes ngibathengele izigepa olubuso bami lana ngibanikeze ngikhipha izimoto bagibele imoto ngithi siyale ngiyofika lapha na kuthenje kuthiwa uMpungose ufike nabalandeli abaningi kakhulu kanti hleli ngiyihlalele nje market ngibe ngithatha nje ngiyiwengo ngisho nohlanya ugqokisa uthi siyale luzogqoka uhlanya thola imoto mahala lingene phakathi luhambe nawe kuthiwa hayi abalandeli bakhe nabahleli ke wena ke bemcimbi ke banaso leso sandla leso sokuthi wena begcine bengakwazi kahle hle ukuthi ipackage yabo ime ngendlela eright kodwa ke angibagxeki umbono nje wami yabona umbono uthi no man mina okube kuthiwa bekuyimi bengizokwenza kanje
kodwa ngesizathu sithi bona abakuzela imali abanandaba nokuthi umculo kaMaskandi uyakhula nabethola imali nje bona baqedile noma uyafa noma wenzana abanandaba ingakho uthola ukuthi nje bagcina benza nezinto wena ezingekho right. Kanti futhi enye into engibuka ukuthi iyenza lo mculo lona wehle yabona begcina abantu sebethenga umuntu bengasathenga umculo ingoba akasekho umculi oproducewayo. Hayi Uthi nje umuntu nefika nje uyaziproduce. Hawu wazi Uzotshela ubani ukuthi uyabhemba. Yabanqoboza. Ubani ozomtshela ukuthi uyabhemba. Ngoba phela akana producer. Uziproducer yena. And uproduce into akathi izothengwa abantu. Yabona. Uproduce into akathi izothengwa abantu. Kanti iqala bekunani no producer. Uze ke bese nawe ke uyakhula kodwa nje ehlezi ekhona usenior producer wakho nangu Michael Jackson uze wafa no producer umculi obekhona ongakabikho ofana naye ongazange abakhona nangaphambi kwakhe mhlambe kusazoba khona sengisho ke nangoku move kwemarket yakhe yabona uze wafa no producer laba undefika nje useyiproducer imarketing yakhe yonke into yakhe konke kwakhe sigence shayela yonke into yakhe yonke into yabona lento iliphonto lesisanda kuqala ukukhuluma ukuthi umuntu kumele ebe nomali sekushebhile emculweni sekulula noma mhlawumbe umndeni wakho uratio nayo uyasebenza shona studio street naye waphatha ne500 uye studio ziningi manje istudio hayi sakhipha iquality nje nange nje ngaqhamuka afake lapha naye bamncomeke laba ke ba comment ke bancomeke athola ama followers amaningi yabe umculo omkhulu sekulula ke ngiza kuthiwa lezi zaqala uTakk Amoni no Dantani awuthi ufika mawubhede utshenwe ubuyele emuva nemali yakho iyaphela wena yabona producer esiyesa abalandela bebengesaba ukuthi uyabhemba yabona ukuthi uyabhemba mina nginabantu engaba recorder beba write off yabona yes ugcwenza nguye wokuqala ukuthi ngimrecord ama company bemwrite off bethi hayi angeke acule lo yabona kodwa ngamrecorder yena ngokuthi wathi nayefika kimi njengoba ngishilo ngathi ngazi abazali bakhe ngisho ugogo nomkhulu akekho umuntu engingamazi lapha kubo ngoba owangakithi nangikithi nakhe ngaphesha kubo yabona right ngamrecord bemwrite off yes ubonakele wahamba amakhampani amakhulu bathi uyabhemba wena ngamuzwa kodwa ezobheka bona abogcwenza bemcele kuthokozani la ngathi mina ubani lo bathi hayi ilesidudla ngathi hawu lesi bathi sona lesimpela ngathi hayibo awuculi ngani wena uyathanda ukucula wathi yebo ngiyathanda ngathi ngicela ukuthi ngikurecord ifull album le style yes yabona wathi ngingajabula kakhulu kodwa ngicela ukukhulume enothokozani la ngathatha ifoni ngoba vele enothokozani langa sijwayele ngathatha ifoni yila kunjani mfethu wathi ngikhona ngathi mane kune ntombazane la engiyithola lana ezobheka bocwenza ithi angikhulume nawe wajabula kakhulu nawe la ngathi hey mfethu ngawe yewangisiza kakhulu sengimzamelile kuma company abamthathi
ngawe wangisiza kakhulu wangethula le joka lelo ngoba ongazi uthi yimi engimvimba kanti cha mina ngeke ngimvimba yabona sahlangana noThokozani Langa samrecorda first album 25,000 unit yes bemwrite off wanele wathi bamfuna bona laba kade betha bamfune uyabhimba ngathi ubhimba kanjani lo muntu nje ubhimba kanjani lo muntu nje yabona kahle ngikhuluma wena ngabantu kade bese emculweni kudala bekhona emculweni abazwayo nje abanamagama namanje yabona yes kahle wena wafika nalo maskandi gospel uqaleke ngamphela ngalo Bonakele wayele washaya kuluzana kuNthokozani Langa eshaya yodwa ingoma ashaya zibe yi2 mina ngathi ayikhona Langa ngifuna ifull album wathi ngathi ngiyakutshela asimenzele full album wafaka ifull album ayi wafika yathi ayavuma kahle bathi hawo bese ivele sibona kodwa ukuthi lo akazi lutho lo uza nomqondo wasemateksini yabona begcineke kube nenhlamba ke ezinye wena abangilokhunja ngazi yabona iya njengoba nje ngisho ke nje ukuthi ke ialbum yokuqala kaBonakele iyona yaba impumelelo kakhulu ukwedlule wonke lawo kodwa nayiqala yes yaqale yathi yabona yathi kwaze kwaphela unyaka yabona bakhuluma la bathi buwenza bakhuluma yabona futhi kube mhlambe kuthiwa wena kwasekunalezi zinto lezi zabo Facebook mhlambe sebebhiza abantu beyokhuluma khona kakhulu ngezwe nje ukuthi hayi bayakhuluma bayangihleka ukuthi hey ngirekhothe umuntu ngoba kanjani right bakhohle ukuthi noma mhlambe kade ingathi hit kodwa manje iphazanyiswa ukuphuma kwethwasa elalibaba ha ngoba ama-album amaningi lapho athi yabona bekufanele ungarelease kanye nomgqomeni nocwenza ngoba awuzuhambe emakethe ngaleso sikhathi kuzohamba labantu ababili yes balekelana ke nabo uyabona right zithena zithi zibheke kwi Good Friday yes kade sirelease last year yabona ngaqala ngayithinta ngayithi yayisithi phezulu yajika yathi hayi yahlala phezulu yathi 25,000 unit yabona i-gold disc leyo gold disc lenge asekho manje ayisekho manje sengizwa kuthiwa seyishaywa ngo 10,000 yabona ayisashaya futhi nakhona kunzima yani 25,000 unit baqala ke bamfuna bona labo ndaba laba bamfuna manje uthi hayi bamfuna kibo yabona abantu bamfuna ke bongayazi ukuthi bamfuna yabona hey kade bemgxeka ukuthi kanti naye futhi ulucwenzo yabona naye ucwenzo wana eqala ethi hayi babuya kakhulu mina ngathi hayi nangabe bethi bazokwenzela okungcono kunalokho engikwenzela khona anginankinga mina asina contract nawe ngithi yazi anginankinga mina yabona abanye befika nalokho nemqinge engaka yabona nemqinge engaka ethi nakho nduna ngezoba nothanga ngifunde la ngithi funda phela thola wena umuntu ozokufundela na uyithando uyisayine yes ngeke sivale le interview singasho ukuthi agudle indlu uyazi ke sengibheke manje sesigudle indlu ayabaleka magwala ya mane
leyo ngoma leyo wena yasibangela ukukhuluma kakhulu abantu ababeganga kodwa ke iboqondani laba yona leli khehla leli yabona yona lenduna lenduna yokuqala inkosi yazo yabona kodwa ke sagcina wena singazwakalanga thina uma sithi le ngoma kaMtshengiseni le ngoma yabona le ngoma le ekaMtshengiseni nayilahlaphi nini ngathi nangibheka wena ngathola ukuthi wena abogcwenze bebenabangana abaningi nayo recorder nje kuzikhumbi ilayishe abalandeli kanti sekunomlandeli mhlamba okhona la oyishaya emumva ishaya phambili ngicabanga kanjalo vele na ngoba sas record apha edowntown yabona siphuma khona la eTakk studio nathi samuvela phi edowntown ngeinsolo angeke ngithi mhlambe kwako khona sasene insolo ukuthi noma unjiniyela walana ongazothi mhlambe uyayilalelisisa lenkunzi lena ingoma zethu angazi noma mhlambe sasixakweke indokuni kodwa nje sasina leso insolo ukuthi unjiniyela wala ungazothi uyayilalelisisa lenkunzi elezi ingoma ngoba wayesondelene kakhulu yabona unjiniyela ba Thuthani hayi ube ngakabi Thuthani angeke sambiza ukuthi bani ngathi ayi asiphumeni la yabona saphuma silandela uThokozani Langa kwazise sase sizwe isound yakhe emnandi aye ishaye edowntown naye esuka khona la kwayana sathi noma na yaliya sound le kaThokozani Langa ngoba wathi nje qala uyolokho uzawavela wakhipha itshe lingaka awuvala right ke nasi record khona lapha na ke kugcweleke yes nabalandeli yakugcwele la studio yabona ukhona kodwa engimsolayo ukuthi wa record le ngoma le efonini ngiyamazi futhi waye yifan kagcwenza kakhulu wase yayipost yabona kanti useyamosha manje othas ibhova ibhova lela ngisazi ukuthi lalibhizi ngayiphi ialbum lapho yabona layizwa nalizwa layithatha yabona layithatha layifaka layicula sakulingisela yena vele uCwenza nokukhwehlela na yonke layicula sakulingisela yena uCwenza yabo lase release aqala thina sa release after 2 days zaphuma manje vele umuntu ozoba wrong lo ngemuva vele umuntu ozoba wrong yilo ozemuva engathi kodwa na ngabe wawulalela ukuthi elebhova malicula kanjani wawuza ukuthi no elengoma le hayi liyenze nje lilingisela lo liyenza nje ngamabomu kahlehle lo uyicule ngoba yena lilona hayi belicula lilingisela yena kodwa ke akuzwakala ngalokho yabo sengiyajabula manje le nduna yakhona umthetho naye sivuma ethi hayi vele sayintshontsha lengoma yabona sekuyinto leyo ke manje esiyixoxa ngayithomba ngoba izinto esizadlulayo impela so ke wona ke umdlalo wona bewumuhle kakhulu phakathi kukaMtshengiseni noMgqomeni ngoba ngiyakhumbula nje lapha sigcine siba bebabona nethwasa lami yes thina sithi yithwasa la ngempela yabona waba nogezo thina saba nogezo bangempela yabona uyayibona ungayibhekisisa lento ukuthi isuka kuphi ngoba lapha ya uma thina sizothi ithwasa la ngempela yes kwi-album inyoni yami uyazi sabhala sathi not inyoni yami kwi-album
cishe yento mzamageza sabhala sathi sizoba nealbum ebizwa ngethwasa uyazwa ngaleso sikhathi yena record cishe uma ngingaphosisi record abakwethu uma ngingaphosisi manje wathola ukuthi manje usene pressure yoku receive ama calls njalo ukuthi abambuza sithi yes yezwa lapho ukuthi uthi uzoba ene album ekuthiwa yithwasa yes bekunabantu akade bengakwazi ukuhlukanisa nayiqala lento ukuhlukanisa ukuthi umgqomeni lona kasekho kumgqomeni bebethatha ukuthi ugcwensa still usesengaphansi kwakhe umgqomeni manje nabefona bafonele kwebethi siyezwa lana nasifunda ukuthi uzoba ene album ethiwa ithwasa wase release aqala ithwasa yabona ngabuya mina ngathi lalela ngoba nathi sesibhalile yes yabona sathi sizobe nealbum ekuthiwa ithwasa asithena sinethwasa la ngempela yo yes la silandele khona yena ube sethi yena hayi ogezo yes salandela sathi thina ogezo bangempela funa khona sazi ukuthi ugudla khona la iguma uyabona yeah so ke ngisho nje ukuthi nje umdlalo wawumnandi kakhulu futhi nemarket yayi right kakhulu ngaleso sikhathi yabona nalabe khona bakithi sithi balale ngokuthula ngoba hayi basenza nathi savela kubalazwe sibavezile nabo futhi basiveza impela yabona ilokho nje engakusho ukuthi ke nabanye abakhona abasaqhubeka hayi abayibambe kahle impela mhlambe nabe khona esiyofuna ukubasiza siyobasiza yes kodwa ke ungangifunela na umfana ongazothi ufuna ukuba nento ethe ngizokwenza njalo hayi ufuna ukuba umuntu cha sebaningi uyona ungayenza into ifane noma istyle olo ushone kodwa manje akufanele usale sewena sewufuna ukuba uye nokugqoka na yonke into manje kukhona wena yonke into isikhwaba sikagcwensa amadread kagcwensa ijazi likagcwensa nemino kagcwensa bonke bathi ngeke ilunga kuyindawo so benzani ugcwensa omunye sayidlala indima wacula ugcwensa wadlula manje ngeke sibe nogcwensa omunye qhubeka nokwakho na ungathi ungancikisa kodwa manje nawu uthatha konke hayi ngeke hayi lutho akukho nina lapha khona nane nathi kancane engomeni zangale endlunkulu njengoba evuma induna yakho lokuqondana ukuthi yaphela wena noma ngeke ngibe sho lapho kodwa nje engikwazi ukuthi khona wena kuleya album leye Thwasa ne yes ikhona ingoma yangifaka obishini lapho lena ethi dlala Tshatha ngagcina ngibhadala impela imali cishe lana ku 300,000 yo kwamanye amaloya lapha ase Sunnyside ePitoli khokhelwana kangaka Clema lengoma le athi lengoma le eyomculo thize futhi umuntu ayedalele yonto leyo ile ntulo le eyayilalela zonke izinto igijime iyayisilwa ngazo zonke ngizokuzenza intulo isiziyotshela babuya laba nabangitshela laba balapha kuleya company ngoba leyo company nje enkulu eyabelungu bathi hayi man Mr Amon kahle hle thina sizwe ngoMr Zibani uye lositshele yonke lento le osilethele le CD le uyabona iyayisilwa ngayo yonke indlela ibeat ayifani ibeat ayifani kangaba umculo ilokhunjane angeke ngikwazi ukumbiza wena kahle hle kodwa nje
na ungaya kuleyo ngoma leyo ethi dlala Tshatha yabona uyoyizwa le beat uthi oh nakhe aso yakulomculo wejazz so yeah yes bese uthi oh hayi nayi le beat ya ngifaka obishini eish yabona yabo bazi induna zikwazi ke lokho azikukhulumi nje lokho namanje azwazi so yadlula indidane obhlungu kakhulu kodwa siyabona sesingaphambili emncwabeni wendidane sengabantu asisho ukuthi ubaba amu ngase kufanele kube yena nje phambili lapho njengekhulumi kodwa wasengabantu laba bafike manje kwindidane esebemazi nje vele seyindidane nje kanje umuntu kodwa wamthatha lapha engedlutho wamenzutho selapha emuva emncwabeni sokukhona laba nje abamazi kakhulu ukuphatha kanjani lokho ngalela langa akungiphathanga kahle kodwa ke ngakumukela ngoba wena ngabhodla khona lapha ya ngabhodla ngayichaza lento ukuthi ngiyavuma bengingasasebenzi naye yebo kodwa umuntu oqala owazi ngendidane yimi yabona angisho ukuthi ngiyazonda ukuthi why bengangifakanga enhlelweni zomngcwabo wakhe yabona ngoba babe bone vele kungafanele kodwa ke enhlelweni zabantu abaziyo ukuthi ze abe yilento akayiyo yabona noma ngabe kuthiwa ke mhlambe wayengone kanjani noma ngangimone kanjani kodwa umlando yes umlando umobi unjalo umlando kwakufanele bengibize yebo bethi hayibo lensizwe uyazi kanjani unje ncane yes kwakufanele bembize hayibo lensizwe uyazi kanjani ngoba mina indidane ngiyazi okudlula abakwabo yabona bengimazi ukuthi ufuna imali manje nangabenza kanje ufuna imali yabona ufuna imali bengimazi noma egula mina bengimazi ukuthi uyagula and uzosinda kuphi yabona akungiphathanga kahle kodwa ke ngakumukela ngoba kwakuhlelwe yilabo babekuhlelile babo ukuthi ngisabalulekile mina kodwa ngaliveze lokuthi lonke lolu vucu lolu ligcwelelana lolu quqabo ligcwelela alumazi lo yaqena lo waziwa yimina namanje njengoba ngisho ngithi lo akekho maziyo okudlule mina omaziyo uza ngemva kwami kwakukhona ondunankulu besifundazwe kukhona ominister kukhona yonke inhlobo yomuntu yabona sekuyibona sebebekwa phambili labo bantu sekuyizinduna kuthiwa kunezinduna zibekwa phambili into ayingekho into ayingekho lo muntu sibuya kude naye lo muntu kuma album akhe uyisholo yena yes yabo uyisholo yena impela yabo bakuziba konke lokho angazi inhloso yabo ukuthi kwakuyini ke phela ngoba kwakungaholwa imali lapho uthi mhlambe kwakubona ukuthi mhlambe kunemali engizoyihola lokunomklomelo engizothola cha kuhle ukudlulisa amazwi enduduzo emndenini ngomuntu omaziyo wena omazi kangcono yes bona bambambe nje phezulu bafike nje ngendlu yakhiwa bafike bazethi shu endlini isiyakhiwa bamazi kakhulu bona bafuna udumo ngento zami ngamandla ami ayinhle lonto lo kuyofanele nje wena izinduna zihlele kahle zenze izinto umuntu right akadume ngendlela akasuke esebenze ngayo ungacuthu ugade ucuthu yabona unele ubuthi hayi thasi unokuthi thasi ayifuneki kodwa ke yenzeka ngayikhuluma yedlula yes yabona
ubani lo akulanda lapha uba ungekho ngisho sele umuntu owangilanda lapha kahle hle ungezwe umlando umlando ngezwe bakithi ngambonga futhi umchuno wangilanda lapha na wangibeka ngisondeza stage uTshatha wangibona wangimukela washo ngizwa wathi awuphelele umlando uSxhobo Mpungose engekho noTshatha wafike wayishayela elespeaker uthi cha lensizwe lakagcina sihambe ibanga bengibafica mina behlezi nananga Mpungose ubungeke uhlukanisa ukuthi ophethe omunye phakathi kwabo bani ngoba sihlala lapha nanagedwe ingoma sigide sonke bebizwe la bebizwe khona kuyoshaywa le ndishi sifike sidle inyawo sonke asivelanga nje saguga phela nathi cha besibasha ngisho impela besibasha nathi hey injalo nje mngani hayi kazwakala thina siyiPerfect TV besithi nje ahloniphe ubaba Mpungose ubaba uSxhobo ngamagale lakhe awadlalile mhlawumbe uyibona ukuthi usiza uBonakelwa sezindidana Mjikijelwa thina siyazi ukuthi anginjalo kodwa usiza uMaskandi mhlawumbe uMaskandi ngaba unje kuba wena ongeke emculweni so nathi siyiPerfect TV sithi nje ahloniphe ubaba ngamagale lakhe indima akayidlalile ngoba siyazi athi sisakhuluma ngento la endimeni kunenkinga yothasi abantu abangemuva abaqhambiswa kakhulu so nathi nje sithi asikuhloniphe igale elikhulu kakhulu mhlambe wadlula emhlabeni sesobona uhlonishwa kakhulu uthole lolu public gwalagwala okudeserve kodwa kwamanje siyabona ngathi basathu kwamanje kodwa uyasho ukuthi uvula izandla emlandweni endidana mfethu njengoba ngisho nje akekho umuntu owazi ngendidane ngabona nje nencwadi beyibhalela incwadi besho lokho yana lokho ngathi akiwo lo akiwo umlando wendidane mina ngiyawazi ngibonga ke mfethu ke kini na kwiPerfect TV ngoba thina kahle hle okuyithina esikhanda abaculi azange sinikwe ithuba yabona abaculi nje babantu wena abazivelele nje avele nje qha kanti the most ining laba baculi thina kade wena siba record bebeqhamuka emzini ehlwempu yabona kugcina sekuyijoka lakho nokuthi asuke la esuka khona eze studio uphinde futhi wena wenza ukuthi ubuyela kanjani emuva yabona esela yonke iband lena ezo record kumele ukuthi wena ukhiphe imali bedle labantu ukhiphe imali kuthenga ugwayi babheme labantu yabona kodwa ke akukaze kuvele lokho nemsakazo ayikazi sibuze lutho amaphepha akaze asibuza nje lutho nje yabona kaze sibuza lutho yabona okuyaye kuvele kuphela yilokho kubi lokho kuhle sikwenzile ngeke ukubona ungafa akovela South Africa uhlonishwa kakhulu masuthule kodwa ngiyangabaza thina ngoba vele asidumanga nana kakhulu thina yabona saziwa yilabo nje nabasaziwa noma na sihamba la ngaphandle abazi abantu ukuthi yithi labeke esikhanda elokhuza namaqhawe ababazi abanye bake begcina bexoxe ngawe kuwe yabona bakhulume ngawe kuwe abakwazi nawe uphendule nje ungazi washo ukuthi hayi imina phela cha yabona naye ngikhuluma kabo sawu sewuthulalele naye ukhuluma kahle uncome nawe yabona ngoba akukho lapho esaziwa khona net igama nje bazi igama nje phela ile nto leyo bafethu nami ngithi ngidlulisa ukuthi ke ngizibongela kakhulu ukuthi izinto ezinjengalezi nizilandelele ngokuhlukahlukana kwazo ngoba baningi abantu lana wena abenze imisebenzi emikhulu kodwa okungaziwa impela yabona okungakhulunywa lutho ngapha nami ngidlulisa ukuzibongela okukhulu
hayi thina mbukelo Perfect TV ngiyathemba ukuthi u-enjoyela umlando weNdidane Mjikijelwa Bonakele Amyoni Music history amaskandi yonke bese kuphathele yona namhlanje ngikutshenile kusaqala ukuthi namhlanje ke siphethe inqayizivele vele premium interview ayikho nje sabanayo thina nje sibonga ubaba uMpungose bonge yonke Perfect TV babukeli enjoyani le episode thithi nje until next time awe